Nine kancane nje the issue yokuthwasa, it bothers me a lot. Why does it bother me? Because siyathwasa shem. Siyathwasa, it's not even funny. And I've noticed ukuthi broken souls, people are broken. People need healing mentally. And healing yakhona bagcine sebaya everywhere to get it. When I mean everywhere, they end up coming to us abogobela, and they want help. And we end up telling them ukuthi unedlozi kwasho waqima kwavutha. Ibhlungu le ndaba le, ibhlungu because kugcina sekuthwasa wonke umuntu nomuntu ongenalo idlozi. Guys, let me get this straight. Yo, ningangishayi abantu abanamadlozi, abantu abogobela, ngicela ningangishayi, but nje iqiniso limnandi and iqiniso alibulali, liyaphilisa. Uma ngabe umuntu uyofela iqiniso go right, lalelani la. Umuntu makathi yo, yabona nje mawuse Skhotheni uma bekufundisa lento kuthiwa yo, that's not idlozi. Number 1, umthetho wempande usuka ufundiswa ukuthi umuntu uvusela kanjani, or umuntu uconnecta kanjani nedlozi, or how do you connect with your ancestor. Hayi ukuthi usuka uvuka idlozi. Idlozi lakho linendlela yalo enye kufundiswa umuntu malivuka. Ungavele uquleke uwele phansi, ungavele uthule ungakhona ukukhuluma, ungavele ukhale, ungavele umemeze okwengani. Idlozi avuka different. So uma nibona izangoma zithi yo zigcwele amathwasana memeza kanjalo, guys, that's not idlozi. Usuka ukhonjiswa noma ufundiswa ukuthi how can you connect with your ancestors. And umuntu othwasile uma makanani bese lukela ukuthi azolibele amemeza athi yo unamanga mushayeni azolibela guce phansi, or nisahlela athi yo ngicela nimshayeni, ngithathe umshanelo or nimthathe whatever nimshaye, because akusilona idlozi lelo. Umuntu ovuka idlozi li different. Anyeke nonke ni-10 ejardini njengami ke enginamathwasana ngaka bese wonke avuka ngendlela A1. Cha, that's not how it works. That's not how it works. And then guys, umuntu uma ehluleka ukwenza into akasho ukuthi uyahluleka, akangathi ayikho. Uma ugobela ungakhona ukwenza ezinye izinto, musu ukuthi ayikho into. Ithi awiyazi noma awikhoni iyakuhlula. Musu ukuthatha umthwalo wabanye abantu uyenze owakho. Another thing, abantu abanengi abathwasayo namhlanje, i-relationship iyakuthwasisa sis noma bhuti, because bayahethana abafana. And the way abantu abathwasa ngakhona, abantu abafika endumbeni bafika bane-hate because of ama-relationship. Ama-relationships wabantu awafani, and nokukhetheka kwakhona abantu abakuthathi ngokufana. Abantu abaningi abaseyikhupheni namhlanje balapho because of wrong reasons. So thina izangoma kwamele siyekele udlala ngengane zabantu, because ayisebenzi lento. Umuntu akeye Skhotheni a mentally stable, a healed from izinto ezenzakele emhlabeni. And guys, mina ngicela ningangicompare nezinye izangoma, or nithi why ugogo lo yenza so, and ngicela nami ningangibuzi ngezinye izangoma, because angifune ukuphawula ngomsebenzi womuntu. Impande ayifani, amakhaya awafani. So mina ngicela ningangicompare, or ningafuni ukuthi mani ngibuza nithi ugogo bani wayenza so. Please, let's respect each other. And another thing, when it comes to mawufika edlozini, you learn every day. Do not think ukuthi wena wazi yonke into.
the way each generation yethu thina laba abancane ithwasa ngakhona, we really need to do something about this, because it is not nice. It is not nice. Siyateleleka as singabantu be abamnyama, siyateleleka yonke indawo kunama religion or ama beliefs amaningi la emhlabeni, but le yethu yamadlozi sekumdlalo nje. Wonke umuntu ubona indlela ukuthi adlale ngayo. Why? Because of the way siziphatha ngakhona. Ake siziphatheni kahle, ake siyekeleni ukuthatha inkinga zethu simikise einyangeni ezi-desperate. Ene ngizongishumelela nizonezizwe lento le. Stop going to a sangoma when you are desperate, because it doesn't work. They will tell you exactly what you want to hear, and you will end up so ufake ubuhlali ungazi ukuthi ubufakelani ubuhlali. Guys, unedlozi uyayizwa lento man. Yazi umuntu engikhuluma nayo nedlozi uyayizwa lento. It's ingaphakathi awufundiswa yona. And umsebenzi wethu esisingabugobela ukuthi sinifundise amathambo, ukuthi sinifundise imithi, ukuthi sinifundise lokho okuncane, but okukhulu wena uyakwazi nedlozi lakho ngaphakathi suke selikufundisile. Amadlozi awafani, kodwa lesiyenza manje ayisekho qha. Yazi umjolo uyahlanyisana, especially mabakhethe ekugcineni. Umjolo uyahlanyisana. Abobhuti nabo sesiphethu bahethekile la ngaphandle. Bahethwa umjolo. Umuntu uceda kuphuma esikhupheni noma usesesikhupheni, already sekabhizi ngama live video. Kahleni i-live video yakhona uma uyenza so advise abantu ngokuphahla. Kwawena nje obuphahla abakakuphenduli, awukaboni direction, but already so yenza ama live video. Ake sekeleni ukuthi before sisitshela ukuthi sinamadlozi, sihambe sibukele abogogo Skhotheni, sibabukele kuba YouTube, sibabukele kuphi, bese sihamba ngasiyaqhamuka ukuthi sinamadlozi. Mina elami idlozi angifuni ukukhuluma ngalo. Umuntu ozobona ukuthi anginadlozi uzoba abona ngaleyo ndlela ekungeyakhe. Angifuni ukuphikisana umuntu ngedlozi lami noma ukuthi ngathwasiswa yini. Anyake ngiphikisana nomuntu. Umuntu nomuntu uyazazi. Nawe deep down le life le izozifike kumnikazi. Musani ukuthwasa ninganamadlozi. Nathi bogobela asekeleni ukuba greedy, asekeleni ukuthi ubani unedlozi anganalo. Mina abantwana abangena endumbeni yami 90% yabo azanke ngibahlole mina. Bayazizela, azanke ngibahlole. Solo kwaba yimi ithwasana engalihlola li1 yalazi